Sanibona ngelinye ilanga ke ngake ngangenelwa ikholi nje kufona umakoti kaMfowethu lapho ukuthi ayi ingane yakho la eshoke undodakazi kaMfowethu sebe sibamba inkunzi siwela lapha emfuleni empangeni umfula ke ileli bridge leli la engake ngakhipha khona izingane zimuka namanzi mhla udriver nje ephosa imoto lapho ngihamba ngayikhipha lezo ngane. So ngise station ke mina ngithi ngiyolanda istaff uyabona ngavele ngajika ngabuya ngithi ake ngiphuthume ngizothatha information nje isaphelele ngizwe ukuthi kwenzakaleni. Hayi mangifika lapha ekhaya hayi bafike bangichazela ukuthi hayi qhamuka umfana nje ephethe isizenze noma ke into njengembazo sa timer walker imbazo nje encane wabasikaza ngabe ivaleleke ebusweni bagcina bengakwazanga ukubona ukuthi ubani gcina ethatha ifoni yengane ke le wabaleka wangena ehlathini. Ngibabuze ke anibonanga ngisola nje ukusola nje bathi lutho asikaze sisolo begqokeni basho ukuthi begqokeni bese bethi begqoke izinto engazathi especially nje blue el orange la ma blue la awe PPE la orange la ngathi awaka transnet noma ke we EPWP bese ngithi mina hayi kulungile yabo nje sengikhubekile ukuthi information ayikho bese ngibacela ngithi hayi salani nihamba ke niyovula icala ke mina ngisaphuthuma istaff lapha yana mase nivula icala ke nibe seniyangazisa hamba nje ngiyasebenza inhliziyo yami ngicasukile ngithi ubani lo muntu lo oxhaphaza mina phela uma umuntu ethinta izingane zasekhaya usuke exhaphaza mina noma usuke exhaphaza wena osukumdala umfana ayi ngihambe nje umoya mawusemuhle ngithatha izingane ngiqede ngibuye ayi ngithi ngiyahosha umoya ayi kusho ukuthi umoya nje awuhlangani akekho umuntu oyizwile le ndaba uthi ngasasa mase ngoyela ngestaffini lapha khona lapha emfuleni futhi khona lapha ezantsi kunendawanyana nje yomunye ubaba ubiyelo khanda ama blocks lapha ya khona abafana bakhe nje abaqashileke mase ngiza nje ngemoto sengizowela nanga umfana engishayela ikhwela ke osebenza la ema blocksini agijimekeze kimi emgwaqeni ke afika ngibinga le bese niyaphila malume ngithi siyaphila bese ayi angikuthanda ukukhuluma malume ngifisa ungena ekhulumeni kodwa umuntu ophuce ingane yakho ifoni makhelwane wakho ngithi mina makhelwane mphi ebese emusho kumfana nje walapha ngaphesheya kwambokazi emusho ngegama nje hawu ngempela na bese ethi kodwa hayi malume ungangiphathi ngoba angizwani ukukhuluma nje kodwa khona ifoni ithathwe uyena wedlulela egqoke kanje yana nje wawela uthe sebuya lapho buye seyimboze ngendwangu wase ebamba laba ke inkunzi wabaleka nefoni ngibonile mina ukuthi uye ngoba ngimbone wela ngambone sebuya umehluko kuphela nje indwangu le akade seyimboze ngayo ebusweni nesiqhoko hayi bese ngithi hayi kulungile ngiyabuya ngisayestaffini ngithatha izingane lapha estaffini nje angisekho yabo ngiqede ke kushaya u4 ngiqede ukuthatha izingane zesikole bese ngimcinga lo mfana sengibekile iveni sengihamba imoto encane ngihamba nabafana bami bawu2 nje hamba noDemo noMlu sihamba sicinga lo mfana bese kuba khona ongitshela ukuthi hayi use groundini lapha ya bayadlala bane game le ye practice yabo bane friend game noma i friend match. Hayi bese ngifika nje inhliziyo iyabila yabo nje ngiyazi ukuthi hayi angisathi ukuthele ngiyaqhuma nje asona ukuthi uye lo mfana yabo ngiyamazi ngihambe ke ngifike ngime lapha ngaphala ngasepale nje bese ngimshayela ikhwela ngimbiza ngegama sibani bese yaphina wozala bese hayi ngisadlala mina angazi ukuthi ngangena neground ngayibona sengiphathe ground ngafika ngambaba umuntu ngqi ngamsakaza ngempama lapho ngathi asaphi semotweni bathi bayahohoza laba ngathi hayi bathula bathi du ngihamba namfana sangena emotweni ngambuza nje kahle mfana ulahleka ifoni kanokwanda lapho uphuca ifoni wena uyilokuzile into yakho nje kuphela ukungitshela ukuthi ikuphi ifoni uyidayisele bani ayi kuvele kuphike komfana kuphike ngibona ukuthi kubona ngoba siphakathi kwabantu la awuthi ngisuke uhlele ngemuva uhlele uDemo ngapha kuhlele uMlungu ngapha phakathi nendawo khona hayi bese ngithi ake ngiqhele eningini bese sihosheka fike ngimise lapha ezantsi imoto lapha emfuleni lapha bambe khona inkunzi ngifaka induku agxuma umfana athi nje lutho akayazi leyo foni ngeke eneze mphuce unokwanda ifoni ngoba ufana nodade wabo hayi ngibona impela ukuthi kungibambe impela makusho kanje ngithi haya samba ngisafuna ukuthi into ezinye insizwa mhlawumbe masingashaya sibe baningi uzoyikhuluma lento ayaphika umfana aphikota ngoba nginqwanqwa endala ngiyabona ukuthi hayi ugxuma nje ubala umfana lento uyayazi uyakwazi phela ukuza umuntu into ayaziyo mawujwayele vele ukusebenza abantu
sidlule police station kwelezana ngifike ngithi ke cha nanga umfana lo uthatha ifoni yengane kanje sekuntambama yabo 5 seshayile sengithi ke nanga umfana uthatha ifoni yengane othi cala silivulile kanje ngicela ningibophelele bese ethi amaphoyisa hayi xol asinazo thina izitokisi la akukho la singamgcina khona neveni asinayo ma ungena inkinga mkhona awusahambisele na police station pangini ngisengithi hayi ku right sengishaya mangikhuphuka nje la ngasemhlathuze avela umfana bese hey mkhwanaze sengaze ngiboshwe impela nje cela ukukhuluma iqiniso ngithi khuluma vele mhlosa makusikhona ukubopha khuluma hlale endabeni bese uthi mfana ifoni ngiyithathile ngulingeka nje ukuba broke izinto akunazo lapha ekhaya akunanto yakugeza akunantsipho ngase ngimuntu ngithatha ifoni ngoyidayisa ipho ifoni ngiyinikeze umbiya khona umunye umfana ngapha ebomvini nje ukuthi umbiya ayi ngiyinikeze umbiya ngathi akawufuna ibhaya wahamba kumbiya wabuya nayo imali angimazi ukuthi uyidayise ifoni oh alright saqhuba lama ngakho ethi ngempela ngazi bese ngithi ngoba sekuhlwile ifoni wami umbiya ngeke ngisamthola ngesikhathi asiqhubeke kodwa siye police station kodwa mangukuthi kuyalunga konke ngizokukhipha mina lapha police station ayifike sikhuluma namaphoyisa ke avuma umfana ifoni uyayazi kanje ikuyi idayisiwe amaphoyisa akabhale phansi ke ambhuke ke ambopheke ke ngisho njalo nje aboshwe umfana ngivuka ngasasa msengicinga lo mbiya ke manje cinga lo mbiya lokube mkhoma nje abafana bethi uade lapha nje kademi lapha nje hayi ngibona ukuthi hayi ngizomthola lo mbiya mase ngingala ngase bus rank nje awunanga lo mbiya bese ngimqonda ngithi yandoda iphi phone ayiphike umfana ifoni aphike sakubhampa yabona uma umuntu ekubhampela umfana wenombolo angishayisana lezo zinto mina angiyazi leyo phone hayi bese ngimqhumisa ngempama phela mina ngiphethe ugesi wempama umuntu wa ngempama evuke phansi evuke lapha ngibiza ngomalume hayi malume ifoni khona kodwa ke unduku ofike nale foni wathi ke angifuni ibhaya mina ngingena ngazi ukuthi ubambe bani malume ngathi khuluma udayise kuphi ngidayise emhlathuze khona iNigeria semhlathuze lapha ngithi Nigeria elinestore ethi hey iNigeria elinestore bese ngithi hayi kulungile bese ngithi igenge lapha yaserenke bafowethu undodakazi kamfowethu la uphuca ifoni kanje ngicela ningilekelele sihambe solanda le foni ayizingene emotweni nginsizwa ke shuthi sekuyimoto yami imoto kaSibu bese kuba itekisi siyalapha manje siyofuna le phone kule Nigeria sihamba nayo lo mfana afike nje akhomba ubusemotweni edimile ethi ke nasi isitolo uphakathi lo uzombona ukuthi nje mfishane ungathi uyisigora nje amchaza ukuthi umuntu onjani unamagwegwe nje yabona bese ngiyakhona mina ngumbono ngaphakathi ngithi wendoda ufuna ukukhuluma nawe sifuna ifoni kuba ukuthi what phone no phone what phone yabona khuluma lokuzana vele kube nebhadi vele kuphume ngaphandle kusho ukuthi uzongichazela kahle ukuthi ifoni nje akuyazi hayi mina ngiphethe induku ke ngiyakhuluma la kulo kungibesela ngesingisi vele ngihlabe ingozi kuwe phansi bese kuphuma umunye umfana kulo muzi waphe lo yathi itolo lezi imvamisa lezi zabantu bangaphandle sijwayele ukuncikana nemizi bese kuphuma umfana ezothi hayi akusiyena lona malume lona uyafika kanje uneviki nje efikile umuntu angabe uthengele phone ubhuti wakhe ole washo ukuthi nje angisangene ngathi hayi kuyafana ma ukuthi ubhuti wakho yena uthengele phone vele ku right ke kujeze nabafowabo khona ezobona lento ayenza hambe ethenga amafoni emaphareni ayilungile hayi ke afone ke afone lo bhuti asho ukuthi hayi I mean Debeni I'll come back tomorrow please don't hurt my brother ngithi mina uselimele vele ubhuti wakho already uselimele kusuthi ngakusasa ke sihlakaza sisilinde lo bhuti ukuthi ngakusasa ke kufanele insizwa nje ukuthi umzimela lapha e-station ifone uthi hey wendonga ukuphi ngithi mina ngihambisa umakoti emsebenzini bese hayi awudlula la kimi ngimzibeke mina nje ngazi ukuthi lapha konke azoyikhuluma ke ngimziba ngoba kunakho lokuthi ngimzibe nje umuntu bese ukuthi iphinde phone futhi intambama esethi hawu mkhona ngicela ukuthi udlule kimi kanje ngithi mina usori hayi bese ngiyadlula kuye hayi afike ke anginikeze ifone na ifone ufika eNigeria liyele ikhanda imoto la kimi lithe nje alifuna ukubona lase lashiya nansi ifone alifisi nokubona ngento oyenze kubhuti walo engenze lutho kuba mase kuyilo kusho ukuthi ke lizofa lo hayi ngithathe ifone ngiyibona ukuthi awuyiyo ngempela hambe naye ekhaya ke kube kuhle nje kube kuhle impela unokwanda jabule ethi cha baba ngiyabonga bengasithembi kwakuyifoni yakhe phela eyayinhla iyinhle ngalesa sikhathi inkulu futhi ngase ngepolice station ke sengokhipha ke umfana lona ngangithemba ukuthi ngizomkhipha ngamkhipha nama maphoyisa ayingasafuni bethi baphethe strong case
Sicela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu ucofa subscribe button kule channel yethu ekunqa phambili umgosi. Ngenzeka kwethu-ke siyacela ukuthi-ke siphinde futhi sibambisane sihlangane kwividiyo elandelayo.